Sanibonani babukele, kusaseyilo champion lele. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafiking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesipindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Awuyi bayabhalaka abantu, bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo. Sibese-ke nathi Nkosi yami sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje Nkosi yami senekelwe lana udaba, senekelwa ubhuti ulibeka nje. Sanibonani mafiki, kwakungo 2023 no uthi kwakungo 2020 kwakungo 2024 yeah skis kwakungo 2024. Hey Nkosi yami, ngoba izinto ziyenzeka. Ngahlangana nomunye usisi ngandlela thizeni, ngendlela engangayiqondile nami. Ngahlangana nomunye usisi, sihlangana khona endaweni yempuzo, endaweni yokuphuza kwenye nje ipub. Ngihamba nomngani wami, sifike kule pub, kube mnandi, siphethe namakhamera sabantu be-content siyashutha vele. Sehlangane nomunye umjida simtshele nge-content yethu athi hayi yena willing ukushutha, donse enye intombazana sifike sibashuthe kube mnandi. Masiqeda kubashutha intombazana le ibe seyincamathela kuthina, icamathela ugele. Sibuyele ngaphakathi endaweni yempuzo, sifike siphuze, ugele uncamathele simthengele na into zakhe ayivele besisebenza sonke. Boma 6 isikhathi 7 8 9 awugele uncamathele, siyothenga into zethu futhi simthengele naye ayisiphuze kube mnandi kushaye boma 9 10 11 ayisimtshela ukuthi ayigele thina sithatha into zethu manje siyahamba. Abe sathi ugele mina nginayo indawo kulala. Hawu kanjani manje? Athi indoda yami ingixoshile. Awuhlala nendoda sisi? Athi yebo ngihlala nendoda but ingixoshile. Hawu why? Athi mina bengifuna ukuzophuza. Wathi yena if ngizophuza ngihamba umphela ungasabuya ngilalela ngiyakhona. Hawu umuntu wakho phela lo, hamba uyoxolisa kuye. Athi hey hayi lo uyabheda, ngeke nje azangivumela ukuthi ngingene manje ebusuku, at least mangibuye ekuseni sayiqeda ekuseni. Manje sizokwenza njani? Athi angazi, ngicela ukuhamba nani mengabe ninayo indawo kulala. Ithi hayi asambeni hayi sithenge into zethu ezincane bese siyahamba. Sengiyabona ke phela umngane wami vele unomfazi wakhe, ngiyasho ngithi ayabona la ngiyogwaza ke noma bengingazitshelanga mara ngiyogwaza. Hayi sibuye sizizele endlini ke nangempela, sifike endlini sibushaye sithe mazethi wani umngane athi ayifuna ukuhamba ngiphelezele umngane ngibuye. Sibuhlabe nalo ayingibese kayi seyiyasuka ke ngomdanso, ngimgibele siyaphuza la utshwala bukhona vele buningi, imgibele siyaphuza ngiyamgibela. Hayi kuze kusekuseni, makusekuseni utshwala bebukhona bebuningi vele. Mangivuka ekuseni donse lapha efrijini ngiphuze, usalela ayavuke naye sibeka amabhodwe sipheke. Angisebenzanga vele ngalelo langa iSaturday, sibeka amabhodwe siziphekele. Bese sikhala inoko ngivule, mangivula uMastand. uMastand avule, yini lamasimbi enwenzayo? Hawu yini manje kwenzakaleni gogo? Yini lamasimbi enwenzayo? Yini ngenzeni gogo? Athi so into yenzayo lento nakini wenza kanje gogo, ngenzeni? Yini wayini ngirasela ebusuku kanjani manje gogo? Athi uyaqaphela ukuthi umnyango wakho nowami ubhekene? Ngibuyisa umqondo manje awubhekene. Athi so manje lezi zinto enzenzayo la ebusuku ucabanga ukuthi mina ngizizwa?
aningicabangeli, ningifuthisela ngengquza. Hayibo gogo, wakhuluma kanje manje. Busy mina ebusuku nenza into zenu, mina ngifuquzelwa ingquza. Hayibo. Gogo yini manje uthini? Hayi ngixolise ke gogo, ngiyaxolisa ke gogo, hayi bengingaqondanga ukuthi ngikuzwisa ngaleyo ndlela, bengingazi ukuthi isound iphuma ngaleyo ndlela. If awufundiswa ngakini, mina ke mfana ngiza kufundisa ke inhlonipho, ungaphindi uyenze lento yenzayo. Kuka u3 manje, kuka u3 ngikulalele. Wenza lezi zinto zenzayo. And manje mzuzu ngiyaqala phela ukuba nale ntombi le. Luckily ke intombi esasizigangela nayo. Ucabanga bekuthi umuntu oqondile mhlawumbe ngizithola intombi eqondile. So nje kwase ngase ngirabhelekile ngaleyo ndlela, ayingixolisa ahambe. Kuzofika ke umjide engiqasha naye la afika. Hey ugogo ungikhalele kakhulu ngawo ukuthi wena umfuquzelisa ngengquza. Ngithi hayibo. Yini manje udayi ebusuku umkhalisanga umntwana kanje umphaxawula umbhansi izinqa, khali uphaxa into angayazi, so yena umfuthisela ngengquza. Awumcabangeli naye umuntu wesimame. Hayi sehleke leyo nto bese ngitshena uDali ngithi Dali mhlobo ungaphindi orase la. Mhlobo nje uyathula uyaziqoqa, if ufuna ukukhala ukhalele ngaphakathi. Hayi ke nangempela hayi aphinde ugela ahambe. Ugelo nendoda yahambe endodeni, hayi late angithinta hayi ngifike ngamgoqa umuntu wami ugoqekile. Nje uthi ngilale kamngani wami ngithi yo abantu besimame uSathane izinja njengoba bebiza thina ngezinja. Hayi aphinda ngiqoqe nje ngekudalanga khona lapha ezinyangena ngiqoqa athi ngiyakukhumbula ngithi mina hayibo umuntu wakho because ngiavoid lento yethu because angifuni ukuthi gcine sengibanjwa ngamawashing or sengidutshulwa sengenzwe into ezingacacanga. Ngiyakukhumbula ngithi indoda yami ihamba ngo4, so mayiqeda kuphuma mina ngo5 ngiyaza kuekuseni ngiyasebenza daya konkinga. Safike silale then wena uhamba emsebenzini ngithi akonkinga. Wafika ngo5 lo mfazi. Sahlafunana into ongasukumi phansi, sahlafunana. Ngahamba kodwa ngabona ukuthi uyabona le inkinga le izonginikeza inkinga because ngelinye ilanga ngahlangana naye. Ehamba nendoda yakhe. Ehamba nendoda yakhe ngithi mangifika ngibadlula indoda yakhe yabuza yathi wenzani nomfazi wami? Ngithuka la ngithi eheshe uvalo ngithi hayibuka kanjani manje? Wathi wenzani nomfazi wami? Ngithi ayikho into engiyenzayo. Wathi wayoshuthana nomfazi wami wena? Ngithi mina ngangimcelile athi hayi ngiyadlala bafa, hayi muhle umsebenzi enwenzayo. Noma inini momfuna nje thatha inamba yami ubongitshela ukuthi uyamcela nambe niyoshutha because umuntu ozithandayo vele izinto ezinamakhamera phakathi. Ngithi mina hayi ngiyabonga ke futhi omdala hayi. Nangempela ngoba ngiyalithola ilungelo ngalinyanya ke lelungelo because ukukhohlakala leyo nto ukuthi so uthole ilungelo lokuthi usebenze nomfazi womuntu kanti wena uyambhebha. Hayi ngazithulela ngathi lokumele ngamblocker, delete number yakhe ngaphuma kuye. Lokho ezama bethumelela ngabantu angibatshela hey nimtshelele ukuthi hey ngendaba yakhe angizamfuna. Hayi kwabe phela kanjalo ke indaba yethu from 2024 to 2025 iphele ngo2025.